Sanibonani wengane zakwethu ugodoleke lo okankomgodola umfana into ephethe wonke amalenke akhona la eSouth Africa nangakini yimo phethe awuna chance awuna plan ngani zakwethu yile ngimile nje ngime endaweni eyodwa njengesibhobo bayoze bezwe ngani zakwethu ngithi kini wonke utaxi driver lonke iowner wonke umuntu oyipart and parcel of itaxi rank no vote ANC sekufika isikhathi manje ngani zakwethu yiso ngeso isikhuni sibuya nomkhwezeli manje angithi ofikile embalula abamaclowna sasibuza imali bethandizi bo baba bamateksi wonke ama rank ngani zakwethu wonke udriver ngiyaza akajabule ama permit lawe simiselwa wona endleleni ushanela lo qoqa imoto abasitshela ukuthi imali le permit abasuhlukumeza ama passenger behlukumeza ama owner behlukumeza o driver lezi imoto kondliwa ngazimndeni ngeCovid-19 kudliwa inqwaba yemoto nafaka izinto esingazazi la emotweni enithi ivikela iCovid nenzela ukudla imali nifuna into okudla imali enough is enough manje sesinishida busekwenela sinizama manisike sanivotela niyasuka anisasinaka anisazi nokuthi suhobani iso ngeso ma South African ngiyanicela nonke engabikho nje umuntu ozovotela iANC votela any party ozwa ukuthi uyayizwa la egilweni lakho uyivotele sesikhathele iANC ama minister ama councillor o president akekho umuntu onaka umuntu omnyama eSouth Africa abantu babesebenza emafemini bathenjiswa imali bake bayithola ama security ayithenjiswa imali akayithola o driver bathenjiswa imali zake bake bayithola ama owner thenjiswa imali akayithola ungema lovala imoto emgwaqeni nithule nithini umadlamini nithule nithini ushanela nithule nithini o driver basaba ukulayisha manje namagovu anifuna ukukhipha ama permit ngoba nifuna kusebenze imoto zabangani benu ngicela nje kule video le nithi not ANC no ANC no ANC kube uchacha nje no ANC we are sick and tired of ANC isichaphaza from 1994 isichaphaza ilokhithi hayi mabefika nje mawunezinja bethi bazokhankasa dedela izinja shila ingane zathi baba ngidedeleni nepitbull dedela nepitbull ibadle mawuqeda ungena endlini ukhiya uvala umnyango izinja zoxoxa nabo sikhathele indaba yeANC sesi right asafunda utho enough is enough ma South African asivukeni umdala sanibonani wengane zakwethu ugodoleke lo okankomgodola umfana into ephethe wonke amalenke akhona la eSouth Africa kanti ke nangakini yimo phethe awuna chance awuna plan wengane zakwethu lalelani nginichazele thina sohlezi sichaza nje ngizole ngimile njengesibhobo buka shiqe lalelani nginichazele number 1 uyabona umuna 35 years kuyaphezulu ungayivoteli iANC umuna 35 kuyaphezulu ungayivoteli iANC uzothi uyivotelelani iANC ekubeni yathi umuntu ona 35 akasaqualify ukuthi engaqashwa asebenze so kwenze njani yini esizoyidla ngoba labantu abano 35 ibona sebondla imndeni ibona abasele nezingane mhlamba abazala basekho kufanele enze kanjani lo muntu ona 35 abakhulume ukuthi umgqomo umuntu ona 35 kuyaphezulu ulahlwa kuphi yikho ba decide nokugubha amathuna ngeCovid-19 ngoba babefuna wonke umuntu efa number 2 wonke umuntu owagulelwa noma owadlulelwa ingane noma umzali noma ihlobo ngendaba yeCovid-19 sivalelwe endlini kukhishwa amasosha thiwa makwaveza ikhanda nje sekunjalo mawadlulelwa umzali wakho ungalinge uvotela iANC sesikhathele le ANC sizonitshela namhlanje number 3 wonke utaxi driver okhona eSouth Africa yebo ungalinge uthi uyovotela iANC le mali ayikhishwe kuthiwa nikezwani yashoniswa kubuleyo mali leyo yashoniswa kuphi number 4 uzoba belungu bethu nathenjiswa igidi zemali nake nayithola
bazidla bona imali abathola lawo maconsinyana okuvala ukuthi kube ngathi banikeziwe imali ukunalokho kwathiwa abathatha imoto beyoyigcoba. Uzoyivotela kanjani iANC kuleyo nto leyo? Futhi abelungu bethu imoto zenu ugcwele ama-pound lo Chanel owakhishwa iANC ozoshanela imboni yamatekisi owakhishelwa imboni yamatekisi. Ngiyanitshela akunamuntu ozovotela iANC njoba nginitshela nje. Ningalinge nichashaza ukuthi kuholwa u350. Lo 350 oholwayo njoba nuhola ngenyanga wenza muphi umehluko lo 350? 350 njoba ukudla sekwadura kanje. Nisuzodlala lamakhehle ANC. Adla imali ekhohlwa abantu bomphakathi. Njengamanje babuyile bazonifida ngokudla engathi nizinja. Umuntu kuphela ofidwa ngokudla kuthiwa nakho ukudla unikeza ukudla for one day. Sekuphelile emva kwalokho. Akekho umuntu okufanele avotele iANC bafowethu. Noma kungathiwa nihambe nawe ugcwale embombela, ngiyazi ukuthi beniya nje. Ngoba nifuna ukuthi mhlambe mawukuthi khona ukutholakala onikuthole. Yini na uANC awubanakekela abantu? Mina ngisho ukuthi hambani uyovotela liphi iqembu. Votelani any party noma iliphi as long as sobe shintshe lamasimbe ANC. Sesikhathele ile ANC. Wonke umuntu erenkeni ngiyacela bese kuzoba ama passenger ethu esiwagibezayo. Ngicela ukuthi ningayivotela iANC. Ukube kuthiwa iANC ine care nama passenger abanendaba ngoba abanendaba nama passenger agibela amatekisi ngoba ibusiness lomuntu omnyama abangenendaba nalo abenza nje umathanda wabo ngayo yonke into abayithandayo. Ngicela ukuthi wonke amarenke eSouth Africa esukumeme ngezinyawo ethi no vote ANC engathi singaze sibhala amaphepha ematekisini uzizozwakala kahle lento ngoba sesichaphazeke kakhulu. Bese kuzoba olunye udaba la seCape Town. Bagibeli base Cape Town, bo driver base Cape Town, ma owner seCape Town. Niyayazi into enzo uSmith. Isikhathi sokuthi iphendulweke manje. It's good, it's nice. Asivoteli iANC. Sanibonani wengane zakwethu ugodoleke lo umfana kaNkomgodole. Into ephethe wonke amalenke akhona la eSouth Africa. Kanti ke nangakini yimoped ushansi awunawo kanti noplan awunawo futhi. Wengane zakwethu lalelani ke nginitshele. Ngithe kini ngizohlala njengesibhobo bheka silokhu ushaya endaweni eyodwa. Indaba yami lana ke. Uyabona ngane zakwethu ngicela ukukhuluma nabo bonke abantu abake baboshwa. Laba abantu mabe ufuna umsebenzi kuthiwa asikwazi ukuqasha ngoba une criminal record. Kodwa uma kufanele kuyovotwa kufanele ube khona ayikhulunywa indaba yecriminal record. Uzungalingi uvotela iANC ngoba kunje unaleyo criminal record yiyi ANC ethi awukwazi ukuqasheka uma une criminal record. Cela ngayivotela iANC wonke umuntu wakwaboshwa kwathi une criminal record mawuyoqashwa noma uyofuna umsebenzi une criminal record akube njalo yiso ngeso. Bese ngiza la ngeCovid-19 imndeni eminingi lengokhiye ezindlini kule ngiyingidi izingane izisele zodwa abazali basele bodwa ngenxa yokuthi iCovid yashanela konke. Yathatha umzali, yathatha ngane, yathatha kule ngikhiye emizini eminingi. Abanye balahlekelwa abazali, abanye balahlekelwa izingane zabo, abanye balahlekelwa ogogo kanye nezihlobo zabo. Ngendaba yeANC yanilandela amasosha, yathi hlalani phansi endlini, ningakwazi ukuyosebenza, ningadli lutho. Angikwazi ukuthi ningavotela iANC, ayiphume. Sesikhathele manje. Number 3 kuzoba amalenke wonke eSouth Africa lawe ngiwaphethe. Ngani zakwethu ngithi kini akekho noyedwa okufanele avotele iANC. Mani khumbula kahle sacela imeeting kuye ufikile embalule seungqongqoshe weTransport. Wathandiza ibo baba bamateksi samlinda siziphukuphuku kanti yena uyazi ukuthi akezi. Ufanele simvotele. Nix asizi asingeni le ngeke usibone lapho asingeni lapho qobo
nize nibone ukuthi ngampela iANC inenhliziyo ezilikhuni ngani zakwethu. Iparlamente lengake ligcwala amakhehla nezalikwazi kanje. Obheka icele, oBlade Nzimande, oEnji Mtsecha, baningi kakhulu. Ogwede Mantashe, ofikile Mbalula. Ngicela ukubuza ukhona nini lapha eParliament leANC okuthiwa nje uyouth? Anisakwazi nokusika iphethini nifake intsha. Anikwazi nokusika iphethini nifake intsha eParliament ukusika iphethini eBurkina Faso. Nangu Ibrahim Traore, ngathi ngisho kahle Ibrahim Traore ona 35 years upresident kunamhlanje. ESouth Africa uzoba khona kanjani upresident omncane ekubeni nina nivalela intsha ngaphandle? Nifuna ukuthi nibe wogombela kwesenu, nigugile seniyalala eParliament kodwa nje ukufaka intsha anikwazi ukwenza lokho. Number 4, ingane ezigraduateile, ama-graduate agcwele South Africa, banamajazi, baneziqu zabo ezithi bona, kodwa ukuthi ke beqashwe ingane izicabanga ukubulala ngendaba ukuthi ayiqasheki kodwa yahambe euniversity inama diploma, inama degree kodwa ayikwazi ukuqasheka. Yini indaba yeANC? Asikwazi ukunivotela ngaphandle kwalaba mhlambe ngoba phela ngeke ukuthi asibenefit sonke. Bakhona ababenefit abawunivotela kodwa wonke umuntu ongabenefit next kwiANC from 1994 akwazi ukuyivotela. Ama security axhashazwa mhla namalanga awakhulunyelwe umuntu. Imboni yamatekisi ixhashazwa mhla namalanga ayikhulunyelwe umuntu. Ama passenger axhaphazeka mhla namalanga kuthathwa imoto ngenxa yama permit ayikhulunyelwe umuntu. iANC ithule, fanele sinivotele. Ngani zakwethu kulonyaka kukulonyaka fune bekubone okwabona uSawuli eDamaseko kulolu khetho. Angisho ukuthi votelani liphi iqembu, maningi amaqembu akhona. Ake shintsheni leANC ke kuphathe elinye iqembu. Angisho ukuthi iliphi eli right, iliphi eli wrong, noma iliphi iqembu enizolivotela ngaphandle kweANC. Yekeni lento. Thune criminal record, ngeke kwazi ukuqashwa nokusebenza. Kodwa makufanele uyovota kuthiwa hamba uyovota. Le criminal record ayikwazi exist lapha ya makuvotwa. Iyacabangela iANC nahanjelwa abazali, iyanicabangela iANC ngeCovid navalelwe endlini, iyanicabangela iANC. Ngicela ngani zakwethu sivuleni la. Isikhathi esihle sokushintsha. Ngisazole